Ngiyabingelela abasha ngegama lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Siyayibonga inkosi bathandekayo. Kuba senkozweni yabantu abasha ensukwini ezikhuni nezinzima bazalwane. Ngicela basibheke izwi lenkosi enkozweni yabantu abasha. Sifunda incwadi Chronicles, the book of Chronicles. Second book of Chronicles, chapter 27, verse 5 and 6. But ngicela ukufunda verse 6 kukhona okungijijimeza okuncane nje verse 6 yena yedwa engithanda kube ngitshumayelo yethu yalolu suku namhlanje. It reads thus in my version. Jotham grew powerfully because he walked steadfastly before the Lord his God. Inkosi ayibusiswe ukufundwa kwezwi layo, masithandaze sibonge izwi. Baba liphilile izwi lakho linguwe, liqondisa intando yethu kweyakho, lihambisa inyawo zethu ezwini lakho. Liyasimisa kuba kube kuhle kithi ngoba ukuphila nentokozo yethu nokwenama kwethu kusezwini lakho. Siyabonga kakhulu, sibusise ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Ngicela ukukhuluma nabantu abasha ongiswaya ngiswe siphumelele kanye. Thina sonke sibiziwe nesisindisiwe singabaphumeleleyo egameni lenkosi. Bantu abasha, isihloko salenkonzo sithi to serve God steadfastly. To serve God steadfastly. Yini lo steadfastly? Ukusho ukukhonza uNkulunkulu unwavering, khonza uNkulunkulu qonde uye phambili. uJotham kancane uzalwa Uziya wayeyinkosi yabanamandla, wanqoba wakha izinto eziningi, kuthiwa wayemuntu osebenza inhlabathi, wakha amadamu, wakha yonke into. Kodwa impumelelo yakhe yamdakwa, wadakwa impumelelo. Kuthiwa loyo impumelelo yamholela kwi-pride, wazikhukhumeza. Niyambona esengena endlini yenkosi, engena ethempelini eseshisa impepho, engasagqizi qakala ukuthi ukushisa impepho ngokwabapristi enziwa udumo, ngoba bakhona abantu ababulawa impumelelo. Impumelelo kwabanye siyathandaza ukuba baphumelele, kodwa kwabanye iyothi ngafika impumelelo ibabulale futhi. Bakhona abantu esingenabo enkonzweni enkosini, bahamba baflathela inkosi, baflathela inkonzo, benziwa impumelelo. Kwabanye impumelelo nokuphendulwa kwemthandazo nokwezicelo zabo zonke kuyababulala. Ngakho ke ungakhali kangaka ukuthi inkosi wothi mayisicelo sakho ukuthi inkosi makukuhle kuwe, Nkosi yami ngenzela u1 no2, u1 no2 egameni lenkosi. Uzalwa ke uZiya, inkosi yabankulu kakhulu, owathi esebhubha emhlabeni, wabhubha esenochoko, esevalelwe ngaphandle ngenxa ukuthi wangenwa yipride, wazwanyathela izitsha ezinganyathelwe, ezingathintwa noma ubani, wathinta yena enziwa ukuthi mina ngiphetheyo ehambela phezulu. Kuzalwa uyeke. Kuthiwa wathi gula ke wabekwa esayidini, waQuarantine, wabekwa ngapha eceleni. Yasiya actor lensizwa yakhe uJotham lo, wa-actor esikhundleni sobukhosi, ngoba uzwa lapha wathi mayese sekhotheme uZiya. Ngiyamkhumbula uIsaya echaza indaba yakhe ukuthi wathi uZiya ngokufa kwakhe ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe esikhulu, nengubo yakhe nomsila wayo ugcwalisa ithempeli njalo njalo. Uzalwa ke uZiya, yena ke wathi mase no 25 years waseyagcotshwa ke eseba inkosi, sithatha ke sengena esihlalweni sobukhosi uJotham. Sikhuluma ngoJotham namhlanje. Kuthiwa kuma wakhe kwakuJerusha, indodakazi kaZadok umpriest. Jerusha wahlala ke esihlalweni na 25 years, as I've said. Waba inkosi and wabusa 16 years ebusa
phethe inkosi. He did what is right in the eyes of the Lord. Wenza okulungile bathandekayo enkosini. Kodwa ngithatha uverse 6 ngoba uyena ntshumayelo yethu ekhona. Jotham grew powerful because he walked steadfastly before God, before the Lord his God. Wahamba makuthiwa steadfastly ngwabamba lamagama amabili. Waba loyal ekholweni kwakhe. Followed through with determination. Amagama asho steadfast. Follow through with determination. To hold something firm. To hold something firm. Unwavering. Firmly. Negama lenkosi. Amen. Siyayibonga inkosi bathandekayo. Therefore, immovable, ekhonza inkosi ehlezi esinzile, abasha abazophumelela egameni lika Jesu. Abakhonza inkosi bemile, holding that faith firm, bemile ekholweni. Wedwa uyabona kukhona abantu abafundisa umculo bathi mawuculwa awunyakazi, amehlo akho ubheka lena nje kuphela ungathinteki, unganyakazi. Noma ngabe kukhonani ufuna ukwenwaya awukwazi ukwenwaya ikhanda, awukwazi ukwenwaya noma yini. Ekholweni sifuna abasha abazoma ekholweni beme unwavering, beme beqonde phambili. Kuthiwa uJotham waphumelela waba inkosi enamandla ngenxa yokuthi wabambelela kuJehova. Impumelelo lapho ikhona abantu abasha isekubambeleleni egameni lika Jesu. Athi obhalayo lingumbhoshongo phakeme onengqondo ubalekela kulo bese londeka. Into eyiningi abantu abasha ezikhona esweni akuzo zonke eziphilisayo. Zinhle umhlaba ungayimawala kuwo, kodwa ukuphilisa abantu abasha nokuphilisa umuntu omsha ukubambelela eswini enganyakazi. Waphumelela kuthiwa uJotham esephumelele wanqoba ama-Ammonite, ama-Ammon wanqoba baze bathela kuye ibhale eningi kabi, amasaka ngamasaka, wabuya yonke into. Not even 1 year, not even 2 years, but 3 years iminyaka ilandelana bethela kuye sebengaphansi kwakhe. Enziwa ukukhonza uNkulunkulu unwavering, ekhonza uNkulunkulu ebheke phambili whether it's nice or not. Eya phambili ngoba iqiniso wayelitsheniwe, iqiniso wayelizwile, iqiniso walibamba, iqiniso lifuna ukubanjwa. Ube ungamuvi kulo, ume kulo. Impumelelo yakho isezwini segameni lika Jesu, isekumkhonzeni ngokuthembeka, isekumkhonzeni songathi ayikho enye into. Ithintwe zonke izinto kodwa mabe thinta ivangeli sukuma ngenyawo. Ungabe umuntu othi mayibona abangani bakhe bese ungathi ukukholwa kuyehla, ukukholwa kwakho kunama wave njengolwandle, kodwa ukukholwa kwakho qonde. Uyabona kuqala abantu abasha kusakhonzwa sikule nkonzo wawufakaza ngabuqeqebule ngoba into yabo babemile kunalento okuthiwa they hold their faith firm. Bama kukhonje bama, therefore wawungafakaza ngapha. But abalezi insuku ungafakaza nje kodwa ubuye nganeno ngoba bathanda ukushelela njengensipho ifakwe emanzini, ababambeki bayaphunyuka. Malibonga igama lenkosi. Ngakho abantu abasha egameni lika Jesu sithamba nale ndaba kaJotham. Wakhula emandleni ngenxa ukuthi wahamba noNkulunkulu. He walked with God steadfastly. He walked with his God steadfastly. Azangena kwala ngisho sefika isikhathi sokufa, wangcwatshwa kahle eJerusalema emathuneni oyise, kangcwatshwanga ngaphandle ngenxa yokuthi wabambelela kuJehova. Malibonga igama lika Jesu. Mayinibusise inkosi bazalwane bami. Ngicela ukukhuleka nani egameni lenkosi. Baba wethu ongcwele, siyabonga Nkosi, siyabonga mandla ethu
Siyabonga dwala lempilo yethu, udumo lonke malusekuwe. Lungo lwakho lokufanele. Bosisa Nkosi nampa abasha bethu egameni lika Jesu sanabo kuwe. Wena wedwa ndoda yaseCalvary, wena wedwa wathwala ukona kwethu, wena wedwa wathwala ubuhlungu bethu, wena wedwa wesuba sibe nokuphila sibe nakho ukuchichime egameni lika Jesu. I declare the blessing upon their lives in Jesus mighty name. Siyakhuluma ukunqoba, siyakhuluma ukuphila phezu kwempilo yabo egameni lika Jesu obuya masinyane. Amen.